Ngizothanda ukuthi ngibingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi update ngesitetions yakho la eMzansi, ungakhohlwa nje ukuthi usubscribe kule channel and uphinde uclick ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma ngamateaser Uzalo angawo lapha October athinta indaba yakhe uPastor Gwala naye uNosipho. Izinto nje okumele uyilindele between uPastor Gwala naye uNosipho. Sithema sicheka amateaser alo Uzalo sathola ukuthi kuzofika uMrs Gwala ezobona uNosipho. And then uzothi makhamba isikhathi ke yena uPastor Gwala uzopropose kuNosipho. Uzothi makusenjalo ke bazothandana nje kubemnandi yonke into ihambe kahle and then uNosipho uzoba pregnant and then uzobe semfihlela kuPastor Gwala. Uzobe saba ukumtshela and then uzohamba uPastor Gwala eyitholela ukuthi uNosipho pregnant and then bazobe sebexabana ke lapho. Bazothi mabexabana ke bazobe sebesplitha kumjolo wabo behlukane. uPastor Gwala uzoyitshela uNosipho umithiso yelinye isoka cause ade lokho emfihlela ukuthi upregnant. Uzothi makhamba isikhathi ke uNosipho uzolokhe ingcengela kuPastor Gwala efuna ukuthi bebuyelane and uzolokhe emtshela ukuthi ingane eyakhe. Uzothi makhamba isikhathi ke kuzofika umkhonto waye ukuthi abantu abaningi bamkhumbula ke. Umkhonto kuzobhorwa indaba ukuthi uNosipho ukhulelwe ingane yenye indoda angayazi. And umkhonto waye futhi uzobe ecasulwa yindaba yokuthi uNosipho ustresswa yiyo indaba yakhe uPastor Gwala. So umkhonto ngempela uzozama ukuthi engenelele emsize na uNosipho. So maningi impela amateaser ngizobuye ngikuyeleke namanye ngiupdate ngikutshele nje bengifuna nje ukusummarize lawa njengamanje yini makhamba isikhathi ngizobe sekuupdate futhi namanye. Cela ungakhohlwa ukuthi ulike le video ngithi ke nje danke ngiyabonga.